Sanibonani. Namhlanje ke ngifuna ukukhuluma ngodaba oluthinta ukuthandana noma wengane ayithole komunye umuntu namhlanje. Mase ngiyaphinda ngizothinta udaba lika Vanessa loneminyaka u23 ongenele uMiss South Africa, okutholakala ukuthi abazali bakhe akubona kodwa aba South Africa. Ukhumbuleke mina angisoze ngayikhuluma into engayazi. Ungathinta noma ubani. Udaba oluthinta ukuthandana noma wengane ayithola komunye umuntu. Mase ngithinta nodaba oluthinta intombazane uVanessa oneminyaka u23. Mawungangazike mina mfethu igama ngobhaka isibonga wakanzanga bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi ubha kuda kwehini ngingqwele ebhuqa imizi abafokazana ngotholodwe likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazushuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwadu ubhadwa ikhulule ngumfoka makhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame elingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga. Mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona. Ngithande ngize ngithande ngishaba ngangithandi ngoba nalabo abangithandayo baqale bangangithanda kepha namhlanje sebeyangithanda, okusho ukuthi nalo ngangithandi uyoza ngithande ngoba nalo ngangithandi nalo ngithandayo waqale wangangithanda kodwa uyangithanda namhlanje. Wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina kutholeka kufakela nangisikise. Hey madoda, asikwazi ukuphila ezweni ekuthiwa alilawuliki, futhi lemhlabeni asikwazi ukuphilela ukuthi khona umuntu ongavela avuke bese efuna ukwenza into ezokhosta impilo yomunye umuntu noma ezokhosta i-country noma i-nation. Uma sengiyithintile into isuke nje ngoba injalo nje usungayigolozela phela ngoba nawe la ukhona ucabanga ukuthi nawe uyazi, kodwa ngeke ngize ngiyithinte mina into ngingaverifyanga esigodlweni, ngingaverifyanga kwi-reality, ngingaverifyanga kwi-spirituality. Lolu daba luka Vanessa, it is very sensitive, touching topic. Lolu daba lokuthandana nomuntu onengane nomunye umuntu, lolu daba is very sensitive and it has been trending for different reasons kuma social medias and belenza ama rounds kulokuza la kuma social media platform. So angikwazi uvele ngifike mina ngizokhuluma into engakhulunywa umuntu ongekho spiritual uplifted. Abantu bangayibeka ama views abo because wonke umuntu angawabeka ama views ngendlela yakhe, kodwa mase ngifika mina ngisuke ngishaya ispeaker sokugcina ukuthi lokho uyakuthanda noma ukuthandi, uyakholwa or awukholwa, kodwa noma yini engiyishoyo esizwe zoba njalo nje. Umehluko uma ngisayisho akubona bonke abantu abafuna ukuvuma ukuthi uKing Bhaka uphiwe lamandla wokwazi ukubona into ingakenzeki kodwa mayisiyenzeka kareka. Ayikho into engiyoyisho bese kuthiwa yenzakalanga njengoba ngisuke ngishilo kusukela kudala until to date into engiyisho yiba kanjalo. Uyabona kama ngabe ake ngiqale ngibuka ama comment ukuthi bafuna ngiqale ngaluphi. Ngiqale ngolika Vanessa lo ngenele uMiss South Africa noma ngiqale ngokuthandana ngodaba oluthinta ukuthandana nowesifazane onengane nomunye umuntu. Ngiqale ngaluphi ake ngithole lapha ya nangiya lapha yana uMaphonga Phathela uthi ngithi King my king, nangiya uEric Hadebe uthi ngithi king lapho Eric Hadebe mfowethu ngithi nami la ingangithi njengamanje lo daba lola ngelithinte nangiya uSibo lapha yana uthi woza nazo my king, nangiya uKholwane Tranquil Gumbo uthi ngithi qala ngoVanessa ngiyakuzwa ngizoqala ngaye uma ngabe nabanye besho njalo. Ngifuna nisho lo nina ngoba ngifuna ukuqala ngodaba kade khona eliphuthumayo. Nangiya uSikhumbuzo Dlamini Khumbu uthi ngithi king, nangiya ubheki Mncube uthi qala ngomama kaMpumpa
nanga Eric Hadebe uthi ngiyabonga my king awu Hadebe sengumemezile mfethu nangiya uPhephe Freeman Mbele uthi khuphuka my king uThami Shange uthi ngithi my king nangiya umbonisi kubheka uthi ingane nomunye umuntu angiqale ngalelo nangiya uthi uthahle uthi ngiqala nangiya uhalala ngobese nangiya umabima binquma king nangiya ayisengiyagijima ngaphela umlungisi uthi ngiyafisa ukuxhumana nawe my king olamlu yonke into mfethu nesikhathi sabo nangiya usinabo Valencia uthi Cape Town yonke imamele thank you nanga uNtethe Dlamini uthi mama kaMpumpu ngisho ukuthi ngizokhuluma ngaMpumpu mina ngithe ngizokhuluma ngodaba oluthinta owesilisa bethatha isinqumo sokuthandana nowesifazane kodwa onengane nomunye umuntu hayi mama kaMpumpu why beyisa ngimama kaMpumpu le ndaba nangiya lapha yana uThabo Gomomo uthi King of Kings nangiya uMabongi eMkandaba lapha yana nangiya unhlanganiso Ntombela uthi wathinta uBabudawe yini the man I believe in nangiya uSimo uthi ngithi my king qala ngoma kaMpumpu my king nangiya ukholwane tranquil lapha yana uyayihlekela nje nanga uSipho Msithi uthi king ngiyakholela kuwena mfowethu thank you so much lapho my brother in need ndangiya lapha yana uThami Shangasa uthi sengijahe uOctober my king mhla ka5 October zonke indlela ziya eMidi Ilova kuKing Bhaka Nzama Dam kuyobe konakele awusu around the corner my brother just nje chillax and eat pep corner because October is around the corner nangiya uBheki Izulu uthi yangena inkosi madoda ayisengiphakathi sengiphakathi ngiqala ngobani ngiqala ngoVanessa noma ngiqala ngowesilisa othandana nowesifazane onengane nomunye umuntu nangiya my king ungake ungisize nje kwaze kwamuncu empilweni yami umsebenzi wami phela lo njengoba ngikhona la ukhumbuleke baba ukuthi ukusiza kuqhamuka ngendlela eziningi ezahlukahlukene kodwa uma ngabe sila nemimoya elwa nawe ukusiza okukhulu lokho nangiya king qala ngaye uma kaMpumpu hayi uyangiphoqa ukuthi angiqale ngowesifazane akusho mina kusho abantu angiqale ngowesilisa othandana nowesifazane onengane nomunye umuntu bafowethu uma ngiqala udaba lami angiqale kanje mina from my perspective point of view I don't see anything wrong ngokuthandana nomuntu wesifazane onengane nomunye umuntu I don't see. Secondly, I don't see anything wrong ngokuthandana nowesifazane owake futhi wahlangana nomunye umuntu but ongenayo ingane. At the same time futhi I don't see futhi wrong ngokuthandana nowesifazane ongakaze ahlangane nowesilisa. Konke lokhu kunezingqinamba zabo umehluko azifani ingqinamba ngoba nalo osuke eseke wathandana nomuntu wesilisa nalo esuke elale naye kokuqala emfice intombi lo wesifazana usuke emthemba lo wesilisa bese kuba yilo wesilisa ongathembeki ofike walala nalo wathatha umntombi bakhe waseyabulala so ngeke siblame owesifazane othembe lo wesilisa ngokuthi lo wesilisa akathembakalanga ukuthi ahambe naye aze yomganisa aze yomshada umuntu orong akuyena owesifazane orong ngoba usuke wathemba lo oqala ahlangane naye kade intombi into wathemba lo kanti uthemba isigebengu esomlimaza mase siyabaleka awukwazi lo blame ukuyiblema lo wesifazane ngokunjalo futhi lo wesifazane ke uma ngabe esethathe uthando lwakhe walinika lo akakwazi ukuyidecide wesifazane ukuthi ngizoyibamba ngithola ingane noma ngeke ngize ngibambe akubi semandleni akho ukudecide ukuthi uzobamba nini uzongabambi nini yabo ngoba khona abanye abashayeka bepreventa kodwa umuntu uthola ukuthi kuthi nje qopho agcine ekhuleliwe omunye akhulelwe kade bekhuluma izile
uyabona omunye azi kahle sure ukuthi nomjovo wami ongageji omunye kade azi ukuthi uvalile ngasivala mina ngeke ngisathola abantwana kugqobhwe kunjalo abathola abantwana agcine sethutha ngoba ngangivalile nje ngikhulelwe kanjani so lento yokukhulelwa ayikho emqondweni wakho wena ungazama ukuyimanage but ayikho ku-level yokuthi wena ungayicontrola ngendlela ofuna uyicontrola ngayo mayifuna ukwenzeka nje iyenzeka kodwa into ekumele uyithandazele ukuthi lo muntu osekukhulelisile noma lo muntu osethatha umuntu bakho engathi angangaba utsotsi engathi angangakubalekela kodwa uma ekubalekela akulona iphutha lentombazana iphutha lalokubalekile indlela mina engiyibeka ngayo uyabona ke mfethu ke usebalekile ke lo noma lo wesifazana obiwa ushintsha umqondo wabuye wamala lo ngoba akuwona wonke amadoda abalekayo uma ngabe sekhulelisile bakhona nabesifazane ovela kubalekela umunye azabaleke ngisho nanezingane zakho uyindoda kuyenzeka so asikwazi ukublema amadoda kuphela esayidini njalo kodwa ke ifuna sibheke ukuthi kwenzakala ini uyabona ke mawumuntu mfethu usukuthandana nowesifazane oke wathandana nomunye umuntu either bayitholile ingane noma bayitholanga kodwa mawuzothandana nowesifazane oke wathandana nomunye umuntu ngiyacela oke uyihluphe ngokuzama ukuthola ukuthi kwi-ex partner yakhe bahlukana kanjani ubani owahlukana nomunye ngoba kujwayelekile ukuthi kube oyedwa odecide ukuthi kuyahlukana kodwa umunye engakavumi ukuthi yebo ngiyavuma kodwa bese decide oyedwa uplock enze yonke into engatholakali agcine emukela nalo umunye ukuhlukana kodwa bengesona isifiso sakhe uma ungena kwi-relationship nomuntu omfica eke waba nayo upartner bheka ukuthi the previous partner bahlukani kanjani ubani walomunye uma kuyindoda eyashiya lo muntu wakho omtholayo lo muntu wakho wayengakamukeli ukuthi ufuna ukuhlukana naleya ndoda uma kuyindoda eyashiya ama chances athi engase le ndoda yayibalekile ishintsha umqondo iphinde imncenge lo wesifazana ngoba wayengakamnayo closure kungenzeka phinda vuma wesifazana ukubuyela kuyona ngoba akuyena owayethe uyaphuma indoda yaphuma kanti mayisiphumile indoda uzothola wena iqaphele liyonto leyo ukuthi ubani oshiye omunye kwi-relationship wena osuzongena kuyona ngoba uyakwazi ukungena kwi-relationship kanti uzoba nje i-rebound lo wesifazane akekho lapho kuwena usakwi-ex yakhe ngomqondo nangokuthanda lento yenzeka futhi vice versa uthola ukuthi uyangena kwi-relationship nowesilisa kanti owesilisa ngokomqondo usakwi-ex yakhe wena we-rebound uzama ukuhila ngawe okusho ukuthi nawe uyafila mawunayo ukuthi lo mathandana wethu ngikwenza konke kodwa wona awuphili lo mathandana wethu ingoba akashiyanga la ibuya khona ushiyiwe usafisa ukuphindela same things applies if umuntu ezoba nengane yomunye umuntu bheka ukuthi ubani owalile uma kuyindoda eshiye uma wengane zayo ungachomi wena mfowethu uma uthole uma wengane kanti washiwa ubaba wengane ngoba wengane the day angadecide ngalo ukuthi ngiyambuyisa uma wengane yami noma ngifuna ukuba naye noma ngifuna ukumfonela sixoxe efonini naye kuzokwenzeka ngoba lo wesifazane akakayili naye ukwenzeka into yamqhamukela ngenhla lento yenzeka vice versa nakumuntu wesilisa uma ehlukane noma wengane zakhe kuma wengane uvele wabaleka uma esezehlisa lo balekile ama chances athi kuloshiyiwe utholakala ekwi soft spot kuvele kuthiwa isilungisa izinto siyayilungisa izinto mina ngakadvise ngithini ngakadvise ngithi uma kwenzekile wathandana nomuntu onoma wengane nomunye umuntu kuyena owayekade eshiyiwe ifihle leyonto ungathumi ngayo
ngoba ngeke ngizokuphoxa. Kodwa makuumuntu wakho owashiya, uma wengane owashiya leya ndoda ngamaphuthayo angacabanga ukubuyela emuva ngoba uyazi ukuthi ubalekeleni, ungathoma ngaloyo muntu ngoba ngeke saphindela ku rubbish. Usemregada as rubbish ngoba uyena obalekile waphuma. Ungathoma ngaloyo. Ngokunjalo nakumuntu wesilisa, ungabi proud ukuthi unomuntu wesilisa onengane no baby mama kodwa owayeshiyiwe. Iba proud if kuyile indoda yakho eyashiya ngenxa yezathu ezazenziwa yiloya ezayiphoqishiya. Ungamove on bese uyathoma kodwa ungaphindi izathu ezicishe ifane nalezami zawashiya ngani ngoba kusangashuba kusangenzeka noma yini. So nanokuthi ke uphinde futhi uzweye ukuthi ilevel yakho kumuntu wakho nelevel ye-ex yomuntu wakho ikuphi. If umuntu wakho engaphezulu kwakho wena current partner unengcindezi, bese uyabheka futhi ukuthi sithi u-current partner uma wengane akayena yini futhi fan ye-ex yakhe. Uma uzofila ukuthi uma wengane uyifan ye-ex yakhe musupport, nawe iba yifan ye-ex nobabili noma wengane yakho bambisanani nifane njengobonanga no aka no Dabongs wayeza gqoke ngisho ikipa ebhalwe aka Dabongs because wabona ngiyamthanda uDJ hayi ubonanga I mean uDJ Zindle. Wabona uDabongs ukuthi ngiyamthanda uDJ Zindle kodwa ngeke ngimkhiphe kulento eyokuthi uyifan ka aka shiya ukuthi banengane uyifan ka aka baze bahlukane is because of aka wayekade enza amaphutha ayehlule kwabekezele uDJ Zindle. Bazama ukubuyelana baxabane babuyela baxabane kwazi kwacaca ukuthi bobabili bazama ukumove on, bayakuzama ukumove on. Kanti DJ Zindle uzothola uDabongs. uDabongs basemtholile wabona futhi ukuthi mangizomkhipha lokhu aka ngeke ngize nguwini, angivele ngisupport uaka wayimina ke yindoda. Umuntu DJ Zindle ethi ngiyazila ngizile aka noDabongs kumele azile ukuze anhlontshe inhliziyo ka DJ Zindle. Kodwa uyabona ukuthi aka ubesazi uqhubeka phili uDabongs umendo wakhe ubungaphephile kahle ekhona aka because DJ Zindle bengavuma aphume aka ubengaphezulu kuka Dabongs if uDabongs if I'm not mistaken. So into enjalo zigade uma ubona mfethu ukuthi ayike yes ngimtholile kodwa ubethandana nomuntu oneweight kunami, it's either uzohamba neflow ke nawe umlalelo umuntu wakho uthi ufunani. Uma ngabe aye kade nje akathathwe aye kodliswa endaweni eziphambili ethathwa yileya ex yakhe, now une challenge ukuthi ufuna uhlahlale ubuye uzama ukuphatanisa ungene ufuna imali ezalayo ngoba ufuna ukukhipha umuntu wakho ngoba uzama ukucover lento yayicover uthando lolo eluki challenge. So ke bengithi ngiyicacise leyo ukuthi uma ngabe uthatha uma wengane yomuntu into yokuqala ebalekile bheka ukuthi ubani ophume komunye. If kuyena uma wengane owashiya lo yamuntu ngezathu ungaba comfortable, kodwa uma kuyilo yamuntu owashiya uma wengane yakho lo yamuntu bese ethi buya wozala noma ethi ngicela ukubona for the weekend, ama chances avuma upartner wakho maningi because waphuma lapha ya engahilili usafuna ukuzama ukuhila, uyabona. So ke ungaqali ukuchome ngento kanjalo, uchoma ngomuntu ophume ngoba efuna ukushiya ngempela. Lo ngakafuna ukushiya oshiyiwe ungathomi ngayo, ungathomi ifihle ngoba ngi 1 days ukumangasa. Mase ngiyabuya ngiza kule ka Vanessa. Le ka Vanessa ke it's very simple yona bafethu. It's very simple. Uyabona uma ngabe uyi South African awubi yona ngomlomo. Uma ngabe uyi American awubi iAmerican ngomlomo. Uba uyi-American based kuma documents. Uma owakamkhize mawusufuna impumelelo awuyela umkhize ngomlomo, uba wamkhize based
kwikhadi, kwi-identity card yakho, into ekwazi ukuchaza wethu ubani. Uma ikhadi lithi umkhize, i-ID card yakho ithi umkhize, ngisho wena ungathi ngungubani, kodwa ungubani ngokusebenza. Kuzosebenza lento ekwikhadi, le ekwikhadi, because i-citizen yomuntu iyona eshoyo ukuthi umuntu uyini. So uyabona ku Vanessa njengoba engele uMiss South Africa, i-ID card yakhe ithi uyi South African. Abazali bakhe ngengene kubona vele abona abawona ama South Africans. Uyabo, kodwa i-ID card yakhe ithi uyi South African. Isho ukuthini liyonto? Isho ukuthi bengase aye Nigeria ne-ID card yakhe kulokhuzana ku government wangale eyofuna usizo eclaim ukuba wase Nigeria because ubaba wala bazomdecline because i-identity card yakhe ayithi Nigeria, ithini? Ithi South African. Bazomphushela South Africa where she belongs. Uyabona ke mayisefikile la, asibheki thina uzalo ubani, uzalo mabani, eshade nobani, kubhekwa ukuthi ithini ID card yakho. Ifana netishiwa abantu athi umuntu ubaba benomama bashadanga sishaba zidalwa, ayikho leyonto. Ayikho leyonto. Ngoba alikho ilanga oyothi mawuthi uya apply kuthiwe ngesikuthathe wena ngoba njoba uthi ungubani awuyena ungubani bengani ugumede asiqashi ngoba ugumede ubize isibongo eswrong. Uyabona the day kuba khona ekuthiwa akaqasha umuntu bebize isibongo eswrong kobe izibongo sezinawo kumthelela emsebenzini. Izibongo ziba nomthelela emqondweni. Mase lento instilekile emqondweni, mayisiyehlisa ukwenza ukuzethemba, mayisilahlisa ifocus, mayisidala ungabazana, masekwenza ama mistake emsebenzini. Mawusenza ama mistakes, ushawe yini emqondweni? Ushawe ukuthi utshelwe ukuthi awuyena wana, ufuna wena ukuwana, uyafihlelwa, uthole leti sikulimaza ingqondo, waze walahla ifocus emsebenzini, awusakwazi ukuperform emsebenzini because into esingenela. Kodwa lento engasingangeni la, mawubiza ugumede uthi ugumede mina, ube proud ugumede, uzonqoba. So into efanayo no Vanessa, uVanessa yena akabe okwakhe uyi South African. So naye ke manje angapraise la kuzala khona abazali bakhe because uzolimala emqondweni and uzolimaza ama South African ingqondo ukuthi kanti ubani lo. Angapraise abantu bakababa wakhe ngoba kayena wakhona. Angafuni naye ukuveza kakhulu ukuthi uthanda abantu bakababa wakhe more than abantu iID la imkhomba khona. Yena akakhombisa ukuthanda ama South African because uyi South African. Nawe bengabuka kaMkhize kwiID show njalo zama ukubambisana nabantu bakaMkhize ukuze ngelanga bakumele bakusayinele something. Bavuma ukusayinela because uyobadinga ngokwelokhuzana ngokwe-ID card uyobadinga. So naye uVanessa ke akabonakala enama South Africans aveze izihlobo zala ngoba into ekwi-documents ngekusayishintsha kalula. Iyona ekuplaceayo ukuthi wena uplaceka kuphi. Pho le yongenela uMiss King kumele ungenele uMiss, nansi impendulo, yes kumele ungenele. Futhi laba abaselectayo okuyibona abahlela uMiss abanawo ama grounds ukumchitha. Ngisho ngaliwa kanjani abanawo because awenzi into ngoba kuthiwa enza ukuthi kusebenza ngakuthi yini wrong ekhona ethi mchithe lo. Awumchithe umuntu bakuthiwa mchithe. Phela ngabe konakele ezweni ngaba kulawuleki. So abanawo ke ama grounds okumchitha. Kodwa ngenhlanhla lento zoMiss uyamodela uqualify ungene. Khona isikhathi esifikayo sama interview. Uyabona ke mayise interviewer yila kuzovela khona because phela uMiss South Africa kwi interview yakhe beke wakhombisa ukupraise eliyizwe ekuzalo babwakhe wangapraise leli lathi South Africa ama point azomlahlekela angagcini ngasawini ngoba uzolahlekelwa ama point ngokuthi kuyena mase kubhekwa i-social media platform yakhe ukuthi is she
a proudly South African. Kubonakala ebhizi nama Nigeria, ebhizi nama Zimbabwean, kuthiwe no. Lona she is not a proudly South African. Seko kwama judge, sekwenziwa ama interview, sekwenziwa background check. Kodwa ngokwe qualifications uyaqualify. Lento yokuthi uzaleke kanjani izomqedela ama point ngokwe behavior yakhe. Nawe bengabe ungubani kodwa ubiza umkhize. Kwemsebenzini unokuvesana nje wena ustressekile ucabanga ongubane ngiyabona mangabe wenza umsebenzi ubizwa ongubane ukugcwalelana kodwa kwi-ID umkhize abakamkhize bazoqala ke bese beyaqinjani bese beyaqala bayahlehlela kuwena uyothi mawusufuna usizo noma bakusayinele something uyohamba ufuna umkhize ongabazi ngokwesibongo because la befamily bothi hayi asihlanganisi nawe ngoba wena awusithathi serious. So nale ka Vanessa ke izolawuleka masebenzi i-background check yakhe iphinde futhi mayisebenziwa ama interviews nokunye kodwa for ukuqualify akayeka qualify kodwa yena uzokhahleleka phakathi ngenxa yendlela yena ayiphatha ngayo nangendlela athoma ngayo ngamazwe amanye kodwa thina la sifuna umuntu ozoba a proudly South Africans. Yilapho nje angazi abantu badidephi khumbula mhla 5 October zonke indlela ziyedamini namakhanakanda uma ngabe ngicela ungazi mina mfethu kunetshe lamakhandakhanda khona idamu lamakhandakhanda khona iHoly Mountain khona iVillage yila kulahlwa khona ilwane etsheni lamakhandakhanda makuthiwa nesilwane kade sasibahlula abantu uthi silahleki kade wawuthi mawufika nje uyabona etsheni ukuthi hayi ngizophila la ngakashona ukuthi kunamanzi akhona aclean kwinguzunga yethu bese kuba yindawo lapha eceleni uyabona makuthiwa uyafika etsheni lamakhandakhanda yilawo uyoshoka uthi hayi inkunzi uKing Baba hey mfethu ngiba khona Saturdays kodwa ngo-October hayi umsebenzi ngobe ngiwenza etsheni lamakhandakhanda ngifuna la bekuthiwa badliswa yilwane ebusuku ilwane zididisa izinto zabo ziyalwa kunemsindo kade kangisho ukuthi uma kulawulwe umsindo usekhaya kuyanqotshwa lapha etsheni ulawulwa ngenkani umsindo kwakho ngenkani ancengwa wena lawula ngenkani ngoba sifuna unqoba kuwena. Mawungifuna inamba yami 0798130260 ngiyacela bandla please ningalokothi nidlala abantu la othi mawukhomenta akulandele inbox akunikeze enye inamba yami yodwa 0798130260 musana ukudlala ama scammers akhulume nami athi uKing Baba umuntu ovele umrequest i-video call bese khulume nawe ethi faka imali uthi kulungileke bengicela i-video call ungancela ukusho lokho uzobaleka uqala nje video call ungale kumphikisa kakhulu uthi kulungileke uKing loyo King hayi ngifuna ukuthenga makhandakhanda ngifuna ungikhoriyele ngicela video call ungayifaki imali uma ungakabunayo ishow ukuthi lo muntu yena ungayicelanga i-video call. I-video call yonto okubalekisa umuntu maningi ama scammers la amanye anibiza ngoqawe bekhuluma qawe imini inkosi yamakhosi King Baba lo inkosi emhlabeni ngithana emazulwini yebo qawe futhi ama scammers yonto inamba zakhona ezinye o082 something ezinye o078 eyami yodwa 0798130260 ubhale ku WhatsApp noma ufone mangabe lifoniwe laba nje office usho uthi before kube khona imali engikhiphayo ngicela ukuthi ngikhulume noKing Baba noma ngenze video call awusoze wascameka lapho kodwa mawuvesana nawe kubhayizeka nawe kwakho ke lokho babayini ngiqolisa ngokungakhuluma izolo ngizophinda ngibuye futhi ngolosithathu sengizokhuluma ngento ejulile bengisacacisa lezi nje ezibalekile ukuthi umuntu womuntu nomuntu onengane nomuntu qaphelani mawuthanana naye uVanessa lo okwi selection ekwami South Africa bengichaza into enjalo babayini.